Faneka Mfundo, ngabe ubone kanjani isona yamongameli? Bese isona mina ngiyibone nje njengento nje esichithela isikhathi kahle. Umongameli nawo umbonile ukuthi ubengayilungiselele, bekuyinkulumo unprepared speech leya. Bengekho ngisho nane page elilodwa lokutshengisa uzoshaya ispeech lo muntu. Uyabona into yavela ayihlanganisa nonkosikazi, wambuza ukuthi emfethu, my love, ngenze njani, ngifike ngithini kulabantu yabo bavumelana. Yabo mothatha ukubheka nje umongameli ziningi into angayicacisanga, ziningi inkulumo ayikhulumile zangaphela, njengokuthi njengomjovo i-AstraZeneca. Le AstraZeneca abayithenga le beyilanda le India, akachazanga lutho ngayo ngoba i-expire kuyimali. Yabo awukwazi bese ukunika abantu ubisi olubolile mase usabasuda i-date basale sebenza amasi. Enye into le, yabo lento nje yenziwa namaphulo. Into engizwile izona deletha ngayo usakela nangesoda uqamba amanga ukuthi I buy this locally, this is a local suit. Ayikho leyo nto mabosa engagqokile local suit lapha. Leya suit ayigqokile uyithengele e-Oris unamanga. Yabo uzosithulisa ngo-350 bakwethu, yabo nje. So nje mina bakwethu nje count me out njengofaneka kule ndaba yo-vaccine tontoni. Count me out. And futhi bafethu sengivala, I have a right to remain silent at the court of the law. Ufaneka Mfundo.